Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Alright ke mbukeliwe Sivezo Ukhono TV siphinde sabuya kwakhona mina ke ngegama ngoNamwa kwaMosha kodwa ke namhlanje andihambi ndedwa futhi andunike lithuba uzazisa lo khulumayo umphathi ohlelo phansi emzimkhulu emflamhle kodwa ke ukhona la entabeni etafile eCape Town umnyeke wemvumi zamaskandi eza ekudala zayibamba lana ngicabanga ukuthi sewuphelile 10 years ngikhona la eCape Town. Yeah. Alright, tell us namhlanje why uKosivezo Ukhono TV bekwani lapha? Ngilana nje sisiwami ngokuzo confirm akubalaleli abaningi sebeyayazi event enge14 zika June lapha ekhaya Licha eTucson Center ezobe kuhlangene ke abaculwi abayizinhlobo ngenhlobo abasuka eEastern Cape abasuka eKZN abanye abayilocal abakhona la eCape Town. Talking about artists esuka eEastern Cape uTornado noNongoma bengena babona kwi socials bepostile regarding into event bayeza nyana Tornado noNongoma impela bazawube khona laphana please undebele isithi ne phako VIP nakanjani sisiwami bazawube khona ku Tornado noNongoma abantu nje bangakunanazi lokho ama negotiation wami nabo right futhi nje nesiqiniseko sokuthi bazobe khona ngoba noko abafowethu engafikela kubona la Cape Town. Ngeke nje ngaze ngakufihla lokho ngifike mina bese amawele kaMamshawe and futhi irelationship yami nabo yayinhle njengoba nje namhlanje isayinhle angithi uNongoma lo angithi uTornado kodwa nje babafowethu bobabili so nje bazobe khona laphana bezomela amaqembu wabo ngokwahlukahlukana kwawo bezojabulisa abantu njengoba nje beyabantu vele abaphila ngokujabulisa abantu. Why event engaka? Le event sisiwami ngasho ngithi kuyisibusiso sikaNkulunkulu engicabanga ukuthi kuzokwenzeka futhi ukuthi igcwale ngokwama-sales engabonayo competitivity event lena engangivele kudala ngangiyifisa ukuthi sike sibe unite especially sewamaskandi nje bala eWestern Cape uyoqaphela lapha khona abafowethu abadlala isibhaca umaskandi ke ukuhlukahlukana ke indlela edlalela ngakhona ke abantu abawulandelayo bayawazi khona abafowethu abadlala ushameni abayi local artist bekhona abantu abadlala isibhaca abayi local artist bekhona abaculi abadlala imfene abayi local artist so nje yema ke idlala njani imfene ke imfene yilo akudlala kwesipondo othola beshunisa izinqa lokhu nje yeah okay uhubhe kanje yes into ekuhubhe yeah so ngicabanga ukuthi nje abantu abadlala imfene lapha abantu abafana noVezinyawo Thokazi Lengwe nje nabanye abaningi nje bekhona yes so le event ke ngichaza ukuthi ke i-event vele kade ngangiyifisa ukuthi ngaske ungaba khona i-event eWestern Cape ezophatha inhlanga ngenhlanga like abantu abahlukahlukene ngokudlala bafike nje badlala bashiyana inkundla and futhi ikakhulukazi abalocal lokho nje akufanelanga ukuthi ngingagcinilisi eWestern Cape sibe nenkinga ke ukuthi ama-local aka-recognize of which is nawo ama-local a-heavy and anamandla kodwa uthola ukuthi mawukuthi kunama-event wona ayabukelekele gijini yokulanda amaskandi bangaphandle uthola loma event ebezobashela isinkwa even nasetafuleni kodwa akugcine bengasitholanga so le event ke nje inhloso kakhulu ukuyobonisa ukuthi siyi-local artist sinawo amandla and futhi abantu sebeyasithanda eWestern Cape and futhi siyakwazi ukuthi siyenze into yenzeke nje silocal noba ke sinazo ke lezo zivakashi ezintathu ezine kodwa nje most ama artists lapha ngicabanga ukuthi ubonile nawe la iposting ukuthi nje local. Yeah. All right, seeing that event yakho iya ibankulu. Yeah. Uzizwa njani? Nerves, excitement? Ukujabula okukhulu kodwa ke ndingasho ukuthi akusiyona i-event yami le kuzoba nje i-event yaseWestern Cape yethu sisonke yes enye nje i-event engifisayo ukuthi even nabaxhasi basondele abaxhasi ke sizifakele izicelo kodwa ke basho bathi am-event mayokuqala bakhona izinkinga uthola ukuthi umuntu uzavela afika athi hayi nazi event athatha imali bese seyabaleka but awuyenze iqala nje siyibona so nginethemba elikhulu mhlawumbe ukuthi mase ihamba iqhubeka
iyokhula nabo abafowethu bagcine sebethola isinkwa lesi ekufanelekile vele ukuthi besitholile. Yes. All right, regarding event, uyisuse njani, uqale njani creating event, inviting zonke as artists was inviting and creating posters nokufaka amatikiti wakho kukhomba itikiti, benjani process yakho? Kube lula kakhulu ngoba ama-artist amaningi laphana ku-event yami ama-artist ekade ngawaxhasi. Mina ke ngumculi abangaziyo abaningi bayazi ukuthi into yomuntu angiyibukeli phansi. Ngisho noba ungathi nje angidlale ingoma khona la endlini. Mawuthi event le ngizofika ngidlale nabantu ababili. So kube lula kakhulu ngoba ngiye ngahlangana bafethu kunento kanje engiyifisayo ukuthi ibe impumelelo ngalendlela esisimanga. So ngenxa ye-understanding yokuthi bayangazi ukuthi mina ngumuntu ophila nabo vele akubanga nzima ukuthi bathi hayi mfowethu siyofika sikuxhase ngalamini. So nje ngiyacabanga ukuthi event ezohlala iqhubeka minyaka yonke esohleli sihamba so celebrate le youth day celebration khona la eKhayelitsha. All right. Yes. Kwi-sponsors seziphoso zifumene okanye zeziphi ongathanda usifumana? Isponsor azikabikho esezivile ngaphambili kodwa ke khona ezithembisile engingambala uGoal kodwa ke angithi useze nento ngaphambili. Isikona so sathembisa kodwa ke asikayizili nalutho ngaphambili ukukhasa nje lapha nalapha ngento ezincane. So angabi nazo i-big sponsors. So konke nje kusasuka emandleni wami ngenhloso yonqangi ukuthi nje ngifisa le nto ibe impumelelo futhi ibeke kwelinye izinga leli abantu bengalindelanga. Yes. Tickets, how are they going? Kukhomba ticket? Yes, ama-ticket inkosi yami bawathenge kakhulukazi ama-Elibet nje yamangaza ngendlela ahamba ngakhona and futhi kuyangijabulisa mina nje kakhulu ngoba ngibuyisela ithemba lokuthi hayi lento ezowenzeka kusho ukuthi izoba impumelelo because once abantu bethenga ama-ticket automatically sengiyazi ukuthi lo event is successful. So basaqhuba kahle kwi-VIP, basaqhuba kahle kwi-competitive. So ngancenga nje ukuthi abafowethu bangaphela amandla bazokhumbula lapha ukuthi ama-ticket kuzohamba nyuki kodwa ke ngesimo sokuthi siya-understand khona abantu abathanda umculo kodwa uthola ukuthi aka-afford. So sibanikeze i-chance ke manje ukuthi abawathenge u-50 kuphela ama-ticket so that bezokwazi ukuthi babengcenye. So kuzohamba isikhathi laba ke ekade ke behula izinyawo izonyuka kama-ticket kodwa sisabheke in a certain number ukuthi mase sifike la number ethile siyawenyusa ama-ticket ayi-general ka-90 kodwa njengamanje asayi-50. All right. Ngomphi umehluko phakathi kwe-VIP ne-general? I-general inkosi yami ngokuxolisela nje lokhu abafowethu abazoma usuku lonke abazokwazi ukuhlala ngokwe-space esinaso sincane. At the same time abazoyithola i-catering kuyonyanzeleka abadle ephokotini labo uma befuna ukuthola into yokudla. Kodwa ke i-VIP section bazobekwazi ukuthi ba-relax nje bahlale babukele usuku lonke into eyenzakalayo. At the same time sizoba nayo ke i-meal eyodwa. I-meal eyodwa mawukuthi ke umuntu akasuthanga inkosi yami kuyonyanzeleka ukuthi ke akala kodwa ngiyathembisa ukuthi hayi umuntu ke uyosutha lapha nalezi ukuthi umuntu oshaya nje indishe enkulu. Asas abafowethu ngihamba nabo guys. I'm right, mandinikele kuni questions nifuna uzibuza before sisedlule. I-question enayo like akanobuso ibuzele na but how kubekho challenge like organizing the event because according to the post in the lineup ndibona ngathi it's a big event so how ube na challenge le event ingaka as umququzelelwayo. I-challenge ke ngeke zangabikho especially mozohlanganisa abantu abaningi ngoba laphana ngicabanga ukuthi nje ukuqala bekufanelekile ukuthi ngenze i-safety yabantu ibe kwinqanala beliphezulu of which ke ngikhethe lona holo elihleli liphithizela law enforcement kodwa ke sengi-apply living nalokho kwazoba nama-challenges financially ke angifuni uqamba amanga into kanjani mina bengifisa yenze ngolunye ihlobo kodwa ngokwenxa yezimali nama-sponsors angasondelanga kusuka ephakathini lami lonke so ke phoqele ukuthi ngigcina sengisacrifice kakhulu. So iwona ama-challenges engasho ukuthi ngisenawo kwamanje kodwa nje i-event ngicabanga ukuthi izoba impumelelo kakhulu ngokwama-sales engisengibabona. And okunye ke engizocela nje kubafowethu ukuthi bakwamukele ngalamini i-line up yobinde kakhulu
so ngicela nje umuntu noba kuthiwa mhlambe umlindele ngamehlo abovu umphathi wohlelo kodwa kuyonyanzeleka ukuthi abalinde abafowethu nje badlale bonke ngoba mina ngibalapha ngasekugcineni sengiqoqa nje konke inkosi yami ngoba phela ngikwazi ukuthi ngafike ngithi abavakashi abangene kamuva fanele kube umina ngishayelayo endlini sengithi hayi phelile manje bafowethu hambani so nje obe bebaningi kakhulu ama-artist alaphana so kuyonyanzeleka ukuthi nje abafowethu nabo ababeculi babekezelelane yonke into nje iyobe nje ukubambisana nokubekezelelana so that yonke into izoba right. Alright. Sizathetha nge-safety lena noko besike isayenza nathi research malunga nendawo le. Ikhalicha yazangobudlobongela kakhulu so ingaba like kwi-safety indawo le izoba kwi-event noko indawo ebhetele kunezinye indawo. I-safe kakhulu iyona nje indlela iyona hole ngiye ngalithandela lokho nje ukuthi i-safe indawo equiet bakhumbula abantu ukuthi indawo esuka ine-mall kusuke nje ku-safe so lela holo lilaphana nje ngase-mall straight ngisengasho ngithi se-mall kodwa ke lona lizimele ecaleni libe opposite nesibhedlela libe opposite ne-court ngapha kube kuyi-mall so lihleli sarayindwe nje ama-law enforcement ngoba yilona holo engicabanga ukuthi kuqala imUA ngoba likhulu kube yilona at the same time ke lona ke indawo into engiyithandele yona indawo elikuyo very safe and at the same time ke nami ngizonza namanye amatiletile ukuthi kube safe kakhulu laphana nje njengoba ngize ngabhala nala iposting izikhali zobe zingangeni nje kwanto nje limazayo nje asifuni lapha umuntu akashiya isikhali endlini azazobukela okuhle ngisho noba ngathiwa i-toys asilifuni nalo i-toys le event all right seeing that nibuke iholo and the event is becoming big aren't you worried ba abantu baza ngoneli dinayo iwari yaloko kodwa ke dinento ethi sizama ukupintshisana masiyibonile ke event ukuthi igcine ibe kulu ngokuthi ayisakwazi uku-accommodate lela holo sesiyobona next year ukuthi sikwenza njani kodwa njengamanje ngicabanga ukuthi lela holo lilayisha 750 abantu mabezohlala phansi yes nje mawukuthi ama-chairs 750 ngoba khona indawo ephezulu bekhona futhi indawo esezantsi yes so mabezomaka abantu plus minus 1000 kodwa nje mabezohlala phansi 750 so noko mawukuthi kize kwaba more than that kusho kuyophoqa next year ukuthi ayivele iphume ke manje iyeshashalazi insizwa sihlabene khona. All right. Bukele Wesive Zukhono TV. We are not only doing interviews, but we also promote events as well as businesses. So yeah, many chance was promoting the event yeah. Ngiyabonga siswami ngibonga neSive Zukhono ukuthola leli thuba. Ngicela nje abantu baqhubeke bathenge ama-ticket kakhulu. Copy ticket, Checkers shop like you say afumaneka ama-ticket even nakumina ngiyadeliverisha ama-ticket. Le event event ehluke kakhulu laphana siyobe so celebrate i-youth day of which youth day yobe Monday nasobe silapha Saturday. Ngifuna ukuyovezela nobubani ukuthi la maqhawe ekhona ngo1976 asekhona namanje and futhi sayipush legacy yawo so laphana kula event niyofika nizibonele nani majority abantu abazobe laphana nje youth of which izobe yenza into ezinhle and izobe ihlanganise abantu ngokuhle kuhle ukuthi kuditshanwe ngobumnandi kungaditshana ngoba kunezinkinga so la event izobe inolusha oluningi bayekhona ke nje ke abafowethu abadala abazobe ogada isimo phela njengane ingane ukuthi ingane zingagcine manje sezibhebhana ngoba ingane mazizodwa gcina kuba khona inkinga kube khona nje abantu abadala abasihanqile kodwa nje iyobe nje i-event ye-youth ngaconfirma ukuthi uma yogathi bayamazi abaningi kwizitori ezahlukene nako Facebook na ku social media uya trend mayogathi uzobe khona lapha uyobe efikile nje ethi up lapho siyobe sinayo umculi owusipolito abaningi bamazi ngengoma yayithi umuntu ohlala naye emjondo la kakuthandi neze unomuntu wakhe eyisihloko esithi injendlini uyobe khona usolwazi abaningi bayamazi uphuma number 2 we mother of all elandelana noGatsheni waphinde futhi waphuma number 3 manje elandelana noMenzi of which is sesebenze kakhulu
zobe zikhona ke insizwa ke uTornado noNongoma, zobe zikhona oScorpion, oDiliza, oTrue Love Mjolo ophila abadala baningi kakhulu ngeke ngize ngibaqede. Zobe bebekhona ke nabafowethu engasho ukuthi baphuma ngaphasi kwami. Khona abafowethu engaqala ukusebenza nabo ngo2012 of which ke manje sebezimele. Babona ke ababukeli nabo befaka into ezibovu la esikibheni. Badlala ingoma eshisa ngempela lapha bahamba khona noBahubhe, ingoma ethi uthando iyatholakala nje kuzo zonke indawo. Bobe bekhona ke njengana iqembu eliphuma ngaphasi kwami, uyobe khona noNtuthwane Zingizwane, uDelisa, naye umunye kwabafowethu abadala sasebenzisana nabo abantu bafowethu abangidelayo. Zobe zikhona ke insizwa ke lapha ke ziyazi ke mina ngihamba nezinsizwa hayi indaba okudlala. Impela yobe banyakazisa lapha nesigora nemahlamnyama. Nje kuyobe nje kumnani ngalendlela esisimanga, and futhi ngifuna ukuthi abantu basale beyi-understanda lento ekuthiwa i-event ukuthi into emnandi lana, and futhi akuyona indawo yokuthi kugcina nje ukubukela beculi lapho kusokwenziwa ne-networking yonke lonto leyo. Yeah. Right, ke nizivele ke baphulaphula ke that event izobe inge-14 kaJune eKhayelitsha eTwo Song Center. Yeah, ngizogcinisa naloko kwamathikithi. Amathikithi i-early bid njengamanje 50 rand. I-general mase kuphele u-early bid izongena ku-general i-90 rand. I-VIP section 250. Of which ke ayihambi natshwala, ihamba just is a food and beverage like i-drink nje ne-meal, nendawo ekhuselekile ukwazi ukuthi uhlale phansi uncibeleke. Sizobeke lapha ke sinabo ke nabo MC bethu esibazi ukuthi are very powerful eWestern Cape, esifisa ukuthi nabo abanye babahleli bemicimbi baba recognize and futhi babaqashe mabena lo ma event abanawo. Ngizobe ngiphethe uSobanyathele lapha, uSobantu abamaziyo soakweRodo Sibonele. Ngizobe ngiphethe uQuesta is from Ngcobo, omunye ke obo MC abasimele la eWestern Cape. Uzobe khona uSine abaye bathi Khonzelihle olaphana ku Cape Town TV, uzobe nje edlala ngenkotha lapha edlala ngolimi. Sibe naye futhi umgiqo abaningi bayamazi and comedian, naye uzobe ekhona laphana. Kube khona uZulu Girl Nolipho, abaningi bayamazi hlele siphathela ke inqubo la eWestern Cape, naye uzobe OMC ngalamini. Uzobe ekhona uMasindi, uMasindi we-G Live FM, naye uyobe siphethela uhlelo lapha. So ngichaza ukuthi ke kunabo MC abaningi engicabanga ukuthi bayi6 ngesimo sokuthi ama artists nawo maningi, and izaba i-event ezoqala early. So ngiza ngixinisa ukuthi ngicela nje ababukeli bafike early lapha, ngoba kuyobe kuphushwana lapha kube kunzima. So ukuze uthola indawo esafe, ngoba ngicabanga ukuthi lapha phezulu zikhona izitulo, and futhi uzobe nje uhleli kuzo ngo-general. So bazokwazi ukuthi mabefike early bathole nendawo zokuhlala bangami. Kodwa ke kuthiwa ke imbila yaswela umsila ngokuyalezela, uma wafika late usuyofike ke umoya the whole day. So ngicabanga ukuthi nje abafowethu nje abasigcine kakhulu isikhathi. Alright, event iqala ngabanixesha? Event izoqala ngo10 kuyolami lubumnyama. Sure. Zichushana insizwa lapha. Right, ke mbukeli ke weSivez ukhona TV ke nizivele ke nge-14 kaJune, all roads lead to eKhayelitsha eTwo Song Center. Sibambe ngazo zibini ibhuti siva.